Into engilethela namhlanje ngumama wami ongizalayo. Uma wami uphuza uphuzo oludakayo. Bengithi mina mhlawumbe into abeyenza mhlawumbe ngama weekend kodwa manje into asayenza nsuku zonke. And sekuze kwangenelela ngisho nasekuthenini mina sengiphenduke umzali ngoba ngiyindodakazi yakhe yokuqala. Kuningi umthwalo enginawo emahlombe omele ngabe uthole uma wami. Ngimncane mina for lo mthwalo angithwalisa wona. Uthi ukudla kakuthenge wenza kanjani ukuze uthenge ukudla? Ngayeke isikole ka grade 9 ngoba ngihambe ngingene emajalidini abelu. Okay, ake sibambe lapho ke. Ake ngehlise uphuzo oludakayo. Olithenga ngemali kaba yakho. Ngakuthwesa umthwalo. Uvumelana wena umthwalo ongesiwona wakho. Shiya kanjalo ngani yami. Hayibo, wabona ngconto ungilethe la kunokuthi uhlale nami phansi. Ngangconto Ngishona phansi ngishona phezulu. Uyakwazi ukujive? Uba wemo ha mina lo ha mina mase ngihleli nezami ngizingbiza uThigele shem uThigele akuThigele uma uza nomunye umkhulu othi njalo mebuye empeshenini abuye namakhehla ahlukahlukene angisho ukuthi ma ungabi nawo amakhehla kodwa lento yokushintsha amakhehla ahlukahlukane owalethe endlini ekhaya uhlale nawo phambi kwengane zakho ngiyakubona ke mina okwamvela mina wangizonda ngizalwa mina kwenyukela ubaba nezingane zakhe lalela ke wengane yami wena khonto wrong ungayiunderstand ngami awuzame nje uthatha ungibuye kahle ngibona uphinde ngizokujikela ungibona mina nekhehla hey mina ngishaya mina ngelokuza ngama 16 V mina ngishaya mina ngomabhenizi yezo into engini mengiqhamuka mina ngithi ngibingelele ababukeli bevumani film lo khuluma vumani alile kwamhlabela ingane awusona madoda le phansi manje uzithwe kakhubalweni buye egcikeni awu kodwa ngosami uyaphila sesami. Yebo ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ungakulandisa umbukeli ukuthi yini namhlanje esibeka la yini ocela ukuthi sibe kule ndawo njengamanje yini ekuhluphayo sesiwami? Into engilethela namhlanje ngumama wami ongizalayo. Uma wami uphuza uphuzo oludakayo. Bengithi mina mhlawumbe into abeyenza mhlawumbe ngama weekend kodwa manje into asayenza nsuku zonke. And sekuze kwangenelela ngisho nasekuthenini mina sengiphenduke umzali ngoba ngiyindodakazi yakhe yokuqala. Kuningi umthwalo enginawo emahlombe omele ngabe uthole uma wami. Ngimncane mina for lo mthwalo angithwalisa wona. Ngihlulwe na isikole ngoba kufanele ngihlale phansi nginakekele ingane. Indlela eserious ngayo le ndaba lena abantu lapha aba understand. Ingakho ngithe angize la ngikhulume kuzwakala. Muthu mama uyadaka udanga ngeweekend noma nje uhleze eduzukile. Njoba ngisho ukuthi kwaqale kwaba ama weekend sekukhulu ke manje sekugwese sekudlulelile sekuyinsuku zonke zokuphila ngosuku nje ngathi ngathola noma uthukhothi wakhe nje ngoba mengawutholanga akubi mnandi ekhaya akubi mnandi ekhaya and manje yonke imali yami engiyitholayo kufanele mina ngikhava izinto ekumele ngabe zikhava uyena uma ngithenge ukudla ekumele ngabe kuthengwe uyena umzali. Ngabe wenza kanjani ukuze uthi ukudla kakuthenge wenza kanjani ukuze uthenge ukudla? Ngayeke isikole ka grade 9 ngoba ngihambe ngingene emajalidini abelungu. Nakho ke nohulumeni ke manje seze wasisiza wasinika no 350 kuyasiza nakho lapho kusiza khona. Kodwa nje kubi sibahlanu uma mina ngokuqala. Ngabe mhlambe before uze la uke wazama ukukhuluma naye ngoba ungicelile namhlanje ukuthi ngimbize naye eze la. Sekwakhuluma ngisho omakhelwane mina akasangizwe usemana angithathe angibhekisele angimazi noma usecabanga ukuthi sekufanele ngithathe ijoko lakhe esaphila yena uma ngoba indlela enza ngayo is like uthi nje akazingeni. Mhlambe mase ephuzile wenzani mhlambe uyakushaya noma unakho ukubuya ngiphamisela isandla ngiphamisela umoya angithuke athi mina ubaba wami wangishiya ngisho ukuthi mina ngabe iphutha lami yini ma ngabe iphutha lami athi iphutha lami ukuthi ngabe ingane yokuqala mina. Africa yonke lana ikhona usizi lume ngenhla. Seswami asingayikhulumi kakhulu le ndawo mhlawumbe umama sizama ukuthi asondele yabona. Yebo ngajabula. My team ngicela umama ningisondezele yena yabona athi ukusondela Nkosi yami kodwa bakithi manje mucanga uzokulalela namhlanje. Ngilethemba lokuthi akakaphuzi osukwini namhlanje mhlawumbe nje uza khona lana nje uyashayile. Uyaphila mawami ungasondela nje mawami. Baba nezingane zakhe. Uyaphila mawami? Ngiphila njengosheleni. Umuthi ubaba nezingane zakhe kwenze njani?
Cha ngithi usokubona leyo ngane lengazi ukuthi kwenzakalani. Mina ngimanaxakeka ngithi isishonephi. Isidliwe yinje inyama yini. Yeah. Ngabe kuhamba kanjani ubudlelwane ekhaya? Ayi ake unabo ingane yami ukhuluma ngobudlelwane ukhuluma ngani? Niyazwana yini ekhaya? Nengane yakho ngoba umntanakho. Hayi akekho umuntu enginenkinga naye ngaphandle nje kwale ngane nje isikhathi esiningi inalento yokuba nekhanjani engazi kuye kwenzekeni kuyona. Siswami ungakutshela umama ukuthi yini indaba yini oyicela nje oyicelayo nje namhlanje oyicelayo isuka ngaphakathi enhlizweni yakho. Uyayithanda ingane yakho mama? Hawu ayikho ingane engayithandi izinti phela bese zizonke akusiyena yena lo angabe sebi celebrate phela yena engathi usemkhulu kangako cha bayihlanu nje sebephelele. Ngibathanda bonke futhi. Siswami ngakukhuluma. Manje ngosisomdala. Njengendodakazi yakhe yokuqala ngiyakucela. Ngiyaqankaza ngicele kanje empilweni ma ekujuleni kwenhliziyo yami ngicela ukuthi wehliseke uphuzo odakayo ma. Umthwalo engingakwazi ukuthwala anginangane mina ngikaze ngakwazi. Awume kancane ka ube wo. Awumeke nje. Njengosisi omdala usisikaba wami. Okay ake sibambe lapho ke. Ake ngehlise uphuzo oludakayo. Olithenga ngemali kaba yakho. Ngakuthwesa umthwalo. Uvumelana wena umthwalo ongesiwona wakho. Shiya kanjalo ngani yami. Hayibo wabona ngcono ukuthi ungilethe la kunokuthi uhlale nami phansi. Ngangcono ukuthi lento lo ikhulumayo. Uhlale nami phansi. Wasukhuluma nami. Hayi ukuthi uzongiletha la ikephi khona la kwenziwani vele ngasikhathi sini kephi khona. Mama uthi usisomncane awumuzwa wena mina kumesweza ukukhuluma nawe like uyomphaamisela umoya. Ngabe qiniso. Angazi ngiphakamisa umoya. Ngikulethe lapha ngoba benginethemba lokuthi uzongizwa mengikhuluma lana. Uthini ngane yami uyibeke kahle ke ngizwe. Ma iyodwa into engicela kuwe ukuthi wehlise uphuzo oludakayo. Ha. We ukumtshela ukuthi yini ayenzayo mase ephuzile mhlawumbe akayikhumbula mama. Awufuna ungicontrola phela lona ufuna nje ungithi. Cha njalo ma. Wenzani? Lokho kwahamba ubaba ekhaya ngathi uyajabula indlela owenza ngayo. Wayihambe yaphi yini? Uma ngizothi stress mhlawumbe uyastresseka angazi kodwa indlela ophuza. Awumazi uhamba wayapi? Washona. Eshona kaba. Hey. Mama ubaba wengane usaphila yini? Hayi wakhetha nje ukuthi amanasarendi. Bathi hayi usemani washaya kanjena njeni washona ke menjo besho wafa kahle kahle ingakho ngibuza washona phi mhlawumbe mama yini ekuphuzisayo kahle kahle ekwenza usuku udawa uphuzu unjalo uyazi ukuthini umuntu wesifazane uzela izingane njengoba ngisho ukuthi izinti sezizonke kuningi uyabona lento ekuthiwa istilesi hayi sithi uyabona lesikhathi usuthi usulele hayi ziyakubuyela shem zibuye imane zize kanje zonke zimane zilekanyane yilo uthi esikoleni uthisha uthe wathi omunye uthisha uthe wathi omunye ufuna lokhu ekumane ngibone kahle uthi hayi ngeke yabo manje angabi fit kalendlela ukuthi ngaze ngithi ngishaye sengiyayithathela mina umphefumulo ngimane ngibone lezi ikafari ukuthi yabona mengathi 1 ayimane ukuthi hla angibone kahle ukuthi hayi manje ngikhohle konke kodwa leyo nto ibulala thina njengengane zakho uvumelana ukufa wena especially mina mina ngifeyela ukuphila kwami bobusha bami angisakwazi mina ukhamba nontanga yami ngoba fanele mina ngihlezi ngisekhaya ngigadele nomuzi wakho ma lalela ngani ya ukuthenga impuphu ekhaya ma ngizoyithenga ngani ngemali yakho yempesheni uyabona uhulumeni menginika le mali leyo bathe yani ekadekle bathi nje sihlale sithi simane sikhululeke mina bese ngiba nabantu abazomani bahela ebihlombe kumina kulokufuneka mina ke manje ngithwala yonke ke lento ngijabulise nini mengicabanga ngane mama bengaqondile mina ukuphamisela umoya kodwa bengithi ngiyazama because endlini aswani mhlawumbe bengithi phambi kwabantu iAfrika yonke ibuka mhlawumbe uzongizwa ube no touch ma sisiside isikhathi kodwa bengaqondanga ukuthi ngikulawule noma ngikutshela ukuthi yenzani ma uyabona wena ungizwa kahle wena uyabona selokwafa leli iduku leli engazwa ulotsholwe kubani ngoba ngikhumbula nangelilodwa ilanga ulotsholwa la kumina wasumane usuzibonda usungqongqoshe uyamazi uJainatu owayengena sikhundla ungqongqoshe wasufuna ukungilawula wena
wangilawula emzini wami wafuna ngizwe ngawe ngikhuphuke ngegiya lakho. Hayi ingane yami ngeke yenzeke leyo, ngeke mntanami yenzeke leyo. Angiqondile ukukulawula. Wenzani? Ngizama ukuthi sibuyiselane njengomndeni, sizwaneni, sibambisane ngoba manje izinto ekhaya ziyabheda, amagama abheke phansi ma. Lalela ngane yami, wena ulento okuthiwa utiming ongenayo. Awuthi-ke ngikusize-ke mntanami. Uyabona uma ufuna ukuthi thina sikhulume nawe, muze wena ukuthi ekuseni ngoviva ungazi kahle ukuthi ngilale mina vele nginomthwalo. Umthwalo wani mama lokhuluma? Hayi ngisophela ngisijapile nje. Bese lona zomana zongibangela isidina-ke manje ngilele nomthwalo mina-ke manje uzezokhuluma kunyaka nohafu ngimane ngibone kahle ukuthi uyabona-ke le ngizoyikhipha ngento eyodwa nje ukuthi ngimane nje ngimtshele la wengakhona. Kodwa izomana hlehle nje. Ngoba ngisuke ngibona ukuthi ayikho lento mina. Kufanele noma ngibuya ntambama ngiyibuyela late. Uyazi kufanele into eyafanele yazi. Yabona manje ngiphuza laphana. Angibashiyi ngoba ngithanda, uyayibona ngoba isuke ivela isuke iberuka vele. Zisuke nje iphenduka. Ngishona phansi ngishona phezulu. Uyakwazi ukujive. Uba wemo. Ha! Ngisuke ngibuya laphana phela mina manje ngoba sengibona kahle ukuthi manje sengibuya nomthwalo, uyayibona lonto. Ngizoyipaka. Ngini ngiyayipaka we. Aqhamuke-ke nesicefe alimane lingene uKhozi FM wemajesu hayilusho ngithi we ungacabanga ukuthi ingane yakhe ikukhathalela. Ikhathalele mina kuyikhathalele niye kufama duku lawo ekhanda engathi isonto epostoli usonto aphi isemngaki iminyaka ma iminyaka yana pregnant ngo-2017 2025 manje. Uyacabanga ukuthi waqala ukufaka iduku ngo-2017 ubaba nezingane zakhe faye ngabe ususemzini wakhe abakuboni noma usubopha ingqondo. Kahlebo wena. Hayi labafana bakwazi ukubona into right siphambana mebehlolo ukubona wena. Kade phela aqala ukotiza. Awucabanga ukuthi ingane yakhe yenza into right usiphathe kahle. Ngihlangana napho uyiphathela mina yini kahle obuyiphathela ikusasa lakhe ngoba mezotshela abantu ukuthi mina nginje bayafika lapha nisethi udeka itafula hayi akusaphumi lento abeyishilo kharo bagcwala ngothigela. Thigela hayi bagcwala ngayi mina futhi umuntu oza kwami ozofuna yami ingane uyazi ukuthi ayifanele khokhe kuyakhokhwa-ke la mina kukhulumisaka la mina ngikho umndaba omphetho mina. Hayi ngikhuluma impela futhi ngiyazi aqome phela bamtshele ngathi la kathigela asikweletisi asiberekisi la asikweletisi ongena lapha eminyango ufanele azi ukuthi uphethe ucash akubele futhi amlobole. Hayi uyabona mase ngisuke sengikulethile emhlabeni ngani yami kwase kuzobile uhulumende wakhona wamanwane banithi nje va ngotili 7 angithi wazothi lezi lalela ungajahi kwazothi lezi engizalayo nje ubukhuluma ngaka wena le ingane lezi ziyahola le ntazinge le phela lekuthiwa eqola. Ngoba hleli kuwena ma ufuna ahlale kubani kanti kanginawe yini abe imhlola yena uhulumeni ufakela ngathi imali akuyona ukuthenga ukudla kwengane endlini. Ubaba nezingane mina kumele kube mina oyongena emakuleni ehambe ewashele amakula ayingubhu ukuze mina ngikwenze ingane zami. Lalela ka uthi ngikunike ngizoshiya phansi manje. Lalela ngane yami ithi ngikunike lo lento ekuthiwa uflilo waka advisor ngithi uyabona ufli wena uphume esikoleni hayi ngoba ukhishwa yimina ingoba yazi khona lento umehluko engane yami yazi wevuma khona into ongayazi wena ngane yami khona lento ukuthi uhambe wena uye esikoleni mawufika lapha esikoleni ufika uthola ukuthi hayi isikole wena uyasithanda isikole isona esingakufuna sikuthanda inhlobo awufeyile ubuya ngokuzolala uweka bale imali ofuna ukudlala ngayo wena hayi anginayo imali yokudlala mina mfana ngithenga utshwala kuphela ngemali kaba ema-public school ngihamba ngezinyawo hayi wagcina nawe usupublic angithi ngoba neqola itoilet lomgodi ngilamba mina esikoleni ngizoconcentrate kanjani eklasini ma. Okay siswami yini nje engakujabulisa nje ungayibona nje eyishintsha uma wakho ukuthi uma oqotho aye ukuphuza ahambe ozamela izingane zakhe sengikhathele mina. Mama ingane nayo ingane yakhe yaqhuma emathunjini yakho iyakhala izilahla kuwena at least ayikayilahli emadodeni angaphandle. Bani wazi uyazi lengane ibingabe ibikho ekhaya ngayazishonephi lokho kushoda akayilahle emadodeni uhamba nayo yini mama phela uyabona ngoba esakhuluma nawe shuthi akakabi namandla amaningi ukuthi uyokhuluma ngaphandle nama boyfriend.
Oh, labo boyfriend lapho. Uma uletha Lalela ke nganama ulalelelana ke. Mina ngihola lempali lena lentazinga ezingane izinti. Bese kuzoba ile yami yokukhuleka, yayibona? Lalela uyabona le ingane izinto ukuze singaloku sikhuluma njalo. Uzoyithatha ngani yamvuma ngithi uyangizwa ngiyavuma mina mntanami ngizomnika le ingane kodwa uyabona ke le yami yokuthi ngikhululeka ungashawa imamba kwe street angeke uzuyithole blutso kade esho kanje uma lalela uyabovuma makuukuthi ingane yami uthi ukuze ngoba uyambona uyacomplaina angithi ngizokulethela mina amakhadi ukuze uyilungise mntanami lento ukuze akwazi ukuthi amakhadi muthanda umnikeza ahlale kuyena noma ngabe wena uyikhontilole lento lena kuba uwena oletha ukudla ukuwena ngane yami ngizowaletha amakhadi alengane ezinti kodwa engafuni nayo ile yami yokukhuleka hayi ngeke ngikwazi Yokukhululeka impesheni. ngifuna ha uyabona phela leyo misifikile ngithi ngiyithatha ngibe ngithi short left Bandayo. uyayuthona ngiyacabanga ukuthi ngiyakuthenga ngibuye nako uyabona leyo lokuqala ngithi 1 ngithi ngena kweyesibili ngibe sengivaram omunye umkhuba ngiyangena ekhaya isiloki ayi le yabona lo mina athi ngiyazala kanti ngibuyisa ukhozi FM yamazi uyayazi uRedo Gogo ayikhulume ke uyalazi ukhozi FM liyakhathaza phela Umama ubani igama isibongo. mama wekhaya mina lo ha mina mase ngihleli nezami zingibiza uThigel Shem Uthigele akuThigel uma uza nomunye umkhuba othi njalo mebuye empeshenini abuye namakhehla ahlukahlukene Hayi. angisho ukuthi ma ungabi nawo amakhehla kodwa lento yokushintsha amakhehla ahlukahlukane Mama. owalethe endlini ekhaya uhlale nawo phambi kwengane zakho ngiyakubona ke mina okwamfela mina wangizonda ngizalwa mina kwenyukela ubaba nezingane zakhe Isithombe sinye. lalela ke wengane yami wena khonto wrong ungayiunderstand ngami awuzame nje uthatha ungibuye kahle ngibona uphinde ngizokujikela ungibona mina nekhehla hey mina ngishaya mina ngelokhoza ngama 16 V mina ngishaya mina ngomabhenizi yezo into engini mengiqhamuka mina ngithi ikhehla into enuka umchamo hawe ma ngifunani lapho ngizobuya noba hayi Ushangele iclass. wena ungathi noma unegazi elimile bese manje nami sefuna ngithwala idombolo ke nami ke manje limeke igazi lami ngoba ingazali ingane negazi elimile hey ungazodlala ngami wena ungalilinge Mama ngeke waye uthawuthana namakhehla. khehla na utadideka vuma angihlangani namakhehla mina Okay mama nayi ke into engicela uyenzele umndeni wakho yabona ukuze nezingane zizothola isifundo esiright. At least ke amakhadi uthi uzomnikeza amakhadi eqolo angithi usho njalo mama. ngithe ngizomnika umbani iqola libuka livuma qali phela mina nawe ngane lalela ke ngikutshele ke ufliwa ka advice ke lo akekho umuntu ake nibuke nje kuthiwa yini bathi South Africa ebuzansi wonke abukani mina bese nibuka ingane ethi ngiyayizala neduke ekhanda ngakaze kufike noyedwa othi akafiki umuntu nje osazolobola lengane kodwa isixake ngamaduku uyayibona ukuthi into enjani le umuntu onjengawe eyiqa ngamaduku awunakuthatha ingane umnike zona oba vele usejahile ujump ama pants uqaqite ujahuba umama wena ma ubuma bangaki efisa ukuthatha izingane ayohlelisa le entandaneni ubani lo sifuna nezintandane kodwa ngoba mina ngiyakhava uthe ubani lo owayefuna uyithatha ithakiwe kukliniwe ziklini ingane ukuba ngikho ngabe kanje hayi oba phela oba nalento ekuthiwa full stop lo uthe ubani lo ufuna ukuyisa ingane zabani ama social workers utshela umaqola aye phi mina lesikhathi mina nesibebhizi bethi push babengekho bese uzolanda amaqola ke yena azotshela mina lo hey nguThigeli kayi1 mina hlamba wazi angitshela ke iqola mina nguThigeli kayi1 mina hayi leyo yayingeke izenze usho ukuthi mina abe ngiyamthola ke manje lo umalini angifuni idalulo abantu sweni ngibamba inkunzi yeqolo ngaba iqhamuka Okay mama nawe siswami lento siyenze ibelula umnikeza amakhadi yeqolo usala nale yakho yomhlala phansi ukuthi usumdala mase unciphisa ukufaka abantu besilisa endlini khona izingane yabona zizothola isifundo esikahle nazo siphile ku environment right yabona and manje makunalezi abafana nezamantombazana
ezamantombazane zizokwazi ukuthi ku-right ukuthatha umfana ngaphandle zizomletha ekhaya, uyabona leyo nto? Lalela-ke wevuma ke silungisela ngane yami. Engathi nawe uyile nhlobo engafuni ukulalela. Ngisho kahle ngathi le amakhadi ukuwena noma uyena niwathathe. Futhi manje sungenza ngicabange ngenye indlela phela ngisiyona idompero mina. Yabona mina lo angisiyona idompero mina. Akana mase niqomene yini ithi into yeni vele. Wasumkhava kangaka. Uma sikhuluma kanje kuzofika Kodwa ke lula-ke ilula lento uzowathatha amakhadi noma ufike wena ekhaya nginike wena amakhadi bese unikeza yena. Afrika kodwa uzobona usinikezile amakhadi. Angithi vele na yonke into ubuyenza lento ekuthiwa ushoot mase uzolanda amakhadi ungayenzi lento ekuthiwa private yes ngoba uzoyiqhatha nesilimo uyiqhatha nebhizi yes ufike nalo shoot lo ngithi mina kamakhadi khona uzomnikeza ke lo bese umnika u-free advice akhiphe lento esekhanda. Hayi ndawo lo bugogo usamboni noma wakho uphezi namadubhek ngabe walotsholo. Afrika yonke niyabona ukuthi kunjani emhlabeni kaNkulunkulu. Mawami siyakuthanda kakhulu yaso. Ave ngithanda niyezwa nezingane zami ave ngiyithanda. Ikhona nje ukuthi phela yabona la eMzansi Afrika ekufuneka nikwazi kunye. Awukho umuzi ongenazo izinto zawo. Uyabona? Awukho umuzi ongenako ukukhuluma kwawo. Uyayibona? So nami lokho nje naloko kudala ukuthi siphambane nengane yami. Hayi ngoba ngayithandi ngiyithanda kabi ingane yami. Hayi inyanga ezinti zingaka ngikwani nakubalo weJesu. Into engena fine. Ngithanda kabi idalo wami yes. Ngiyakuzwa ma. Hakanani phela. Ngiyithanda sithando sami. Ngithanda kabi. Babukeli. Ngithanda kabi idalo wami. Niyabona? Imali. Nami ngamhaga mama. Anginazo wena hamba apha ngaqala nihagani ubawona. Babukele siyanithanda kakhulu niyabona siyabonga mama. Mina nje ngaqhawula ngane yami ngiyajabula. Uyisibusiso kuthina mntanami yeso. Ngoba manje na yabona mina umuntu engamfuna umuntu othanda indaba mina afika futhi azongitshela uDoti wakhe. Kodwa manje wena uyakwazi ukuthi yabona uyichaze lento bese ngabhekani nalengane kodwa buka manje sesinikane lento ekuthiwa uhagi wayibuyisa lento kwamnandi. Qhubeke ingane yami uyenze njalo lento uyibuyisele emndeni lene esinokudonsisana ihlehle. Ngiyabonga mntanami. Amen.